ulo aqala be-shocked u-Amanda phela yena uyasibona nje mfethu na isitayela sakho Amanda sinjani. U-modest nje mfethu, uyambona nje she's always covered up, ugqoka izinto ezinde, avezi ma-cleavage yabo nje yabo. Cabanga usuka kuleso style usuya straight to izinto eziskimpi, hhayi ngisho ukuthi mhlambe uzela in the middle. Straight to i-bum short. Yabo mfethu from ugqoka into egcine emaqakaleni to i-bum short within one day yani. Hayi uzothini-ke agcine evumile phela sithi siyababona laphaya nje sebeyahamba. Lapho mfethu Amanda ziyamfanele yazi lezi zinto eziskimpi because she has a great body. Ume kahle shame. Ziyamfanela nje. Hhayi-ke sebeyosebenza-ke manje. Bafike nje bamkhombisa abanye abantu abamile laphaya. Bethi uyabona-ke naba-ke abantu okuzomele uyobadayisela. Shuthi babuye badayise ney'tibatsi